Welcome back. So, last KZN News Talk. Simphiwe, there's something that's very, very interesting. As if saying HIV positive, now HIV positive. So, right in Yakshata, so probably it's right. But again, Sipilisana Bemna, the Mshat and Kakuta Pella, thing about one. Now, Sawazu Batola, Masbatola. Isimo sabo sempilo siba kanjani baba positive or negative kwenzakalani uma nobabili ke partners ni positive. Okay, ukuba positive babonqanga it doesn't take anything away. Necessarily funa ucansi njengabo bonke abantu sifuna ukumitha njengabo bonke abantu you understand leyo. So it's just that we do things slightly different, you know. We are masengicabanga ngithi siyayiplana lezinto. Siya circumcise sibona ukuthi babo circumcise ile ngahle nani bese siyahamba ke se clinic siyobheka ukuthi i-viral load iphansi ukuthi sobabili, or maybe it's a discordant couple. When we talk of discordant couples, we're talking of HIV positive partner and a negative partner. Siyahamba ke sekudokotela noma ekliniki ngiyalithanda clinic ngoba ibiza imali angithi and says ama clinic asevula ikhathe ezide yabona nje, so ni check viral load nani and they'll cancel you, but there is no law saying ukuthi if you're HIV positive then you can't have kids, and you have negative kids. I personally have a 2-year-old engimthole sengi positive and she is perfectly healthy. She's negative, you know. It's just that I had ukuthi ngihambe leyo mgudu yokuthi, you know what, angihambe ngekliniki and check ukuthi is it okay for me ukuthi ngibe nomntwana manje nani for my health and the health of my baby. So let's make sure ukuthi we plan pregnancy. Kwenzeke ke futhi ukuthi mhlawumbe asiplananga pregnancy sesiyabona simshaye kakhulu fantam over ngo December abanye bethu ke bamit yabo asenze sure ke ukuthi ke siya ema kliniki siyothola usizo siya testa, we making sure ukuthi we are negative or positive, so that if C positive umntwana nawe niyakwazi ukuthola usizo right, start on ARVs so that we are data akekho noyedwa ozoshona phakathi kwenu. Ngiyithanda le show Simphiwe nje during December kuningi okwenzakala uyazazi nalo ukuthi khona la agcinela khona agcine seyocansini and eclinic bamtshelile vele ukuthi upreg kodwa angaza kucheck ukuthi status sakhe sinjani. Uyazi upreg uningi akabe nenyanga ngoba le nto ngo December somewhere la ejabula khona wabapreg, but angaza kucheck ilokho ukuthi uright ngekwe status, but uyasazi ukuthi upreg. Yes. What I like about our programs like HIV health is that in South Africa is that the minute you find you are pregnant, there's what we call a PMTCT, which is prevention to mother to child, where you are then initiated PMTCT. You are initiated ukuthi ke uyaqala ikliniki mawuqala ikliniki kuyatestwa for the well-being of both mother and child. Abantu bavele bethi ilama nurse nje ayifunela nje kwenza umsebenzi, cha basuke benzela wena ukuthi wena nomntana wakho nibe right niphile and you know ungamtheleleli umntwana, because we still have those 1 point something in this district or 0 point something kids where they do get infected. What we want is a 0% of kids not infected. Nanokuthi ke mawusumtetile umntwana landela imigudu phele right, mnike nevaropini yakhe for as long as umfake beleni, don't mix feed and things like that, so that umntwana stays negative. So we must always futhi nje nama clinic abanqabi ne-information. Mawusubona ukuthi you are unsure hambe clinic uyobuza phela ukuthi mase ngenza kanjena ke kusa right yini, but don't mix feed umntwana especially under 6 months usamnikibele as an HIV positive. So what is important ukuthi ungalokhozi fanele wenze sure ukuthi ke amaphilisi uwadla ngendlela yakhona every day. Yes. Uma kwenzekile kwaphela 2 days or 3 days or the whole week ungadli kwenzakalani ungathathi kwenzakalani. We prefer to don't even skip a day. You know, don't even skip a day. I have campaigns on my Facebook page where we are constantly reminding
not just each other as umphakathi, mhlawumbe HIV positive, but I remind everybody who's a Facebook friend of mine to say, by the way, 8:30, esidla nabo. You know, if we are going out to party, by the way, singakhohlwa, or let's use condoms, you know. So I found those very innovative ways of saying, let's remind each other. Sikhumbuza abangani bethu esibathandayo ukuthi, you know what, mawuza umngani wakho uthi ngisayo check, ikhumulile ni condom. Sekukuhle kakhulu ke manje sekunama female condoms, there are male condoms, so everybody usengaba romantic ngisho ukuthi baba uNcango naye yami no baba uNcango asho ukuthi naye yakhe, you know, things like that. So Jehovah ngcwele. Akwesitholela Simphiwe kunalento ukuthi ke indlela kusetshenzwa ngakhona eSouth Africa nama clinic asondela kubantu, they're trying by all means ukuthi ke amaphilisi atholakala ngisho noma spaza shop, you know, lokho kwenzakala manje ukuthi ukuze abantu bakwazi ukwathola noma yini basizakala. Now uma ngachecka nawe njengoba kulo msebenzi kakhulu une understanding, akukho yini lapha the negative side whereby kungaba no abuse of the system, uyabona ngale nkathi sihambisa kuma spaza amaphilisi atholakala lapha ya akukho yini updating somehow as much as the objective yayo inhloso yayo yonke into yayo kahle hle ukusiza abantu. Mina ngiyibona right because sisaba ukuthi nokwasebenzisa kabi inkinga ukuthi ke njengeleke ngewunga it's a very same maphilisi abafuna wona. You know, mina ngibona kuyi initiative right baba uNcango, okay, because I can do my shopping and take my tablets. Angisekho umama usibanibani ngisaba ukuthi hey wangena eclinic uzongibona. Oh yeah. Obviously, I mean, for everything that happens, for every pro there's always a negative, you know. But kule program angakayiboni I negative because it's easier. I can access it at my own comfortable zone. That's right. Ngiyayikhethela ukuthi ngifuna ukuya kuphi la engizokwazi ukuyithola khona, because some of us sihlala in rural areas la ama-clinic akude khona uyacabanga ukuthi fanele ngithole u-20 rand ukugibela ngiyenseleni clinic, anginawo 20 rand ukuyenseleni clinic. So i-defaulting iqale lapho, so sengiyithole eduze and you know it's easier. Mhlawumbe ke after 6 months sebengangitshela ukuthi hayi ngilongo ubekelela kancane mhlawumbe sengizoya eclinic ngihambe ngiyochecka nje ukuthi konke kuphilile, but otherwise it's a very good program and siyabonga kakhulu kuhulumeni wethu for initiating. Now Simphiwe, you seem to be having understanding of this whole process, ukala ukhanjwa nayo. Utholakalapi, can you leave us your contact abantu abazokwazi ukuthi bakuthinte, because kusenabantu abaningi abanye bayibuka le channel omunye usanda kuyithola, omunye is battling really. When you have an understanding uzomkhanselisha ngcono umuntu umsize umsupporte azabe right njengawe. Okay. Now ama contacts akho sikuthola kanjani? My contacts ngizonika my Facebook page, which is Simphiwe Ntokazi Sizile Gumede. On the Facebook page. I'm not sure if I can leave my cell phone number. Yes, please. My cell phone number is 072 9211 Hayi Simphiwe funde kahle, awuyisho kahle Simphiwe. 072 082 92 11 awusuka nokuthi abaningi 072 082 92 11. Okay, sesovala nje. What can you say kumuntu osanda ukuyithola ufuna ukuyibulala akazi lento esegazini usitsheliwe usitholile but uxakekile akazi aqale atshela umama atshele bani uyafihla uvuka emsebenzini omunye uvuka esikoleni awukhulume naye? Okay, angithi asiphile nje, asiphile bakwethu singayi futhi kubantu abazothi ngizolisusa igciwane. Akekho umuntu ozosusa igciwane, ngenile asivume nje sisho ukuthi ayike selikhona siphile nalo sijabule, live longer lives, sivashele emakliniki obaba nje basika amajwabu njengoba ngishilo kube mnandi nje impilo, akekho ozofa, uzofa mawuthi nawe uzofa. Ake sife nje isikhathi uJehova sibekele sona, hayi ngoba impela sibulawa uHIV sesiyaqhubana impilo manje. Keep up the good work Simphiwe, sikufisela impumelelo siyabona umkhankaso animile, siyafisa ukuthi abantu asebenalento le benza njengawo bonke babukele, and at the same time futhi uyatholakala kulo muntu lo ongafisa ngempela ukuthi asizakale 072 082 92
11. Yes. Okay. Bokumnanthi ndawo kanti sophela sibona nomzala sithi kona KZN News Talk kanye nawe siphathe kahle emakhaya.